Kodwa leyisidalwa phezu kwakho straight, uyangizwa mkhulu? Angazi namanje ngizwa kulandeka, kodwa isimo sekodwa beyiveni kodwa emhlophe, uyangizwa kayise? Kube ngathi singahlala kodwa wena noma ubambise isimo sento kodwa limoto kodwa bese ngizobamba simo yonto ethi umcabango ngathi nawe ngabe sowulanda ukuthi ayike ngithenga mani lesimo sento kodwa iyimoto likona straight, uyangizwa? Kodwa angazi mkhulu, nami sewuhlambuluke siye phambili, bathi umuntu ayisibambe ngazi ukuthi kodwa uyagezwa kakhulu, bese ngathi ubuyiswa entweni kodwa yokucushwa, uyangizwa? Manje khona lebhidani solid lehamba bese iyaphithana phezu isimo somzimba wakho kuhle komuntu, nawe ebele ungathi nawe ungahamba, kodwa bese sikusinga kodwa ngobhaqa lebumnyameni, ngathi mina yini lokayise khona labantu bayafakazi babenabo bahlala kodwa nabethi uhleli nabo kube ngathi nabo bamthatha kancane, ngathi mina lokayise ukahlale phansi nabantu, kodwa manje akathi yezwe egazini ukuthi ayikhona, bengathi angasuka mani ngoba manje.